Yazi wena uyisela mama, yazi wena uyisela mama. Khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle la kuwe lovey. Khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle, khona engathi ngikhethe kahle la kuwe darling. Sister, ah, cela ukukutshela, ngibonga konke osungenzele kona. Funa ukukutshela, ngibonga impatho mina onginika yona. Funa ukukutshela, ngibonga uthando mina onginika lona. Noma bekhuluma bethi ngilahle lona, uyiplayer, awukaze wagive up, bewulokhu ngithanda. Bengirabhela bethi ngiyisoka lamanyala, ungibambe ngisephutheni. Njani ekhaya? Bengikhulume kabi bese ubuye uzongixoxela. Uthile ngikuvulela noma ngena ngale khishini, ke ngisibona kodwa ngale khishini uzangithola ngapha. Lindi usapheka ngale khishini. Ngicabanga umbonile, ukudla kuzolunga manje. Angimbonile ngapha. Ngazothela amanzi okugeza mina. Uzodla kuqala noma uzogeza kuqala? Ayi no, uzola kuqala. Belunjani usuku lakho? Ah, belu-right yazi. Hayi kodwa nje hayi. Hayi namhlanje umsebenzi bomningi, umuntu umorekile kahle emsebenzini. Abantu banikhuphulela nini imali, Nkosi? Nini? Hawu, Lapho okukhulu. Ah, wakazi phela bakasho. Wabakasho hayi kodwa. Hayi baba. Cha phela lezinto, yonke izinto, yonke indleko ziyakhuphuka, yonke into kudla. Ya, ngiyakwazi la. Hayi wena uzobona ngami wena masekhuphuka imali, ngizokutshela. Ungawari, khululeka. Uthi uyabona ngathi mina 2 years wonke imali engakhuphuki. Hayi bo. Lokuhola imali eyodwa baba. Hayi kuzalunga. Elunga. Sojabula uma sesibona kulungile. Ujahile. Hawu baba, phela yonke into iyakhuphuka manje. Manje nemali umholo kumele ukhuphuke. Nokudla nako kuyakhuphuka. Ayikho into engakhuphuki. Hayi wena uqinisile nokuthi. Yes, sanibonani, kunjani? Juice. Ngiyabonga. Akufuthi wena ukudla kena. Ah, sekuvuthiwe mama, sakupholiseni. Nini uthe ngikuluke, nini ngikulindile? Hayi, mina uzongiluka hle, khona labona kanjani mama, cha. Athi kamuke la esofeni. Noma uphabe kuphakela babakho kuqala. Naka kusashisa. Lambe kakhulu. Angifuni lutho. Hayi baba. 15 minutes nje kuzabe kufine. Akunankinga. Ngithatha ikami mama azongiluka. Uzongilukani mama? Hayi. Ngithe ngifuna ukuluka, uyabona kuluka yimi. Hawu. Baba kuzaphola vele, wena uthanda vele ukudla okushisayo. Hayi ngizakubinda ngithole kancane. Baba. Yakhuluma ukuthi sine trip kumele sihamba ngithi singini mama sibathathu. Ya, ngiyakhumbula. Sazahamba ngithi sase right. Hawu ngase ngize ngikhohliwe Kambe- indaba. Ya. Hayi bo ma. Nami vele Umama bengikhohliwe. nangathi hayi bo. Serious? Kambe inini khona? Hayi bo, sithe siyahamba ne-next month, angithi? Hayi baba, phela Anikalungisi nokulungisa. Siprepare, kumele sihambe sedrobheni uLindiwe, siyothenga impahla. Mina khona bese ngilibhayile ngale mali baba ngiyangipha yona. Oh, hayi wena so right. Hayi, hayi. Wena baba kumele mesiyothenga impahla phela baba. Zethu. Awusilungisi yebo. Hawu. Kona baba ukubheka kanjani? Wena uzokhipha imali. Noma ngihambe ngedwa. Hawu Hayi baba. bo, ngiyadlala. Hawu, ngimbuzo. Ngiyadlala. Hayi, kumele sihambeni, hayi. Bese ngisho inkosi Yeah. ukuthi ha. Seshawe nomoya. Hey. Hey. Hawu, yo. Hayi. Mina sengifuna ukubona ngiseDurban nje. Sengifuna ukubona Ngifuna ngiseDurban. ukuya nasokhazini. Ufuna ulapho olwandle. Ngingababona mina nqotho bayabona. Ufuna ukulolwandle. Nawu ke suke kuyo. Wena ufuna ukolwandle, wena uhlezi uthanda uzimdola kanje. Besiqala ukhozini olwandle sugcina khona. Hayi, phezulu umntwana ngimthanda kabi, yo, ngeke. Ngeke nje. Ungamuki nomfula lapho. Hayi baba, angeke. Bangela inkinga. Mina nkothi engaka inkosi. Ha. Angeke ngichine futhi manje, ngithi manje kumele ngilungiselele next month. Wona ungibambise nje ukuthi ngiqhube lamaviki. Ubhekuthe usubhukhile vele. Sengibhukhile, ngichine. Sengiyabamba njengoba phela kune-dust. Hayi. Baba, sebenza kanjani namhlanje emsebenzini, bekunjani? Hayi, beku-right kodwa hey, noma bekumora namhlanje. Ngokumora. Malanga akafani. Manje ujahamba vele namhlanje. Yebo, ngiyahamba, kune ngifikile la kakho. Hawu ke baba. Kune ngifikile kakho. Ke baba. Sengikhumbula abazali wami. Uzangisho ukudala kanjani. Na sengijwayele ukuhlala nabo phela, sixoxe. Ngihlala nabo, sengijwayele. Uyakhumbula basike sakhuluma ngale ndaba le ukuthi ngifuna ukuyovela kini. Mina sengikhulumile nabantu basekhaya. Serious? Sengiqedile. Hayi, bashesha bo. Hawu, Bashesha bo. ngidlala. Ngidlala, ngifuna ngokwami kube ngokwami manje. Noma ngingakhuluma ke naye, yazi ngamtshela. Hey, wathini? Awu, bejabulile, yazi nje kuba nomuntu ongafuni ukubona umntanakhe yantu ashada. Bejabulile, ngase ngithi hayi, uzatshela ubaba ke. Uyiye ingafiki baba. Kodwa ke Baba uzothi hey, ingane emincane ya. Kodwa mama ke ufuna kumele uze ekhaya kucala bazokubona. Uyi. Abantu babami. Kumele nje usethilanga uze ekhaya bazokubona. Uqala nkathalo. Uqala nkathalo. Asazi. Nje babantu abanjani nje bathethe banolaka. Hayi, bazaba abantu bakhama. Phakathi. Uma nje awu phansi. Baba ke yena uright, mara nje kazwani nodoti. Umuntu o-straight nje ubaba. Nokuthi kumele ubheke ukuthi ugqoka kanjani nozapha ekhaya. Ngakubona sofaka amabhulukwe siwabeke lana. Sofaka ikipa, amavest, ukuthi uthuza kithi, yo, ngizoxabana ke lapho. Yabona nje bathanda nika. Wa! Hey, dude. Ngeke uhlale naphansi, uyophuma kubabami. Mara yena uright futhi umuntu ke ohlezi alandela amasiko nje yabona. Ubaba nje ekhaya uright. Yangithusa. Akusibantu aba-strict abathethayo abanomsindo. Hayi mara sena. Angibasabi mina. Futhi wabasabi. Nazo izindaba zami. Yeah. And kumele usheshe ufike cause Kanti no. sizohamba thina. Abazali bami sine-team. Ah. Sine-team. So. Sithi sikhipha. Oh. So uyacela usheshe uze. Bazokubona ukuthi umuntu onjani. Mabangakuthandi ihluhamba. Nami ngiyeke. Izwami. Eh, ngiyalila. Ngiyadlala. Ngiyalila. Ngiyadlala ngakulwela awu. Mina ngeke ngize ngibizane. Hayi. Hayi, size kube ile weekend mama. Ish, weekend futhi uzoba abantu baba. Akaphuzi baba mina. Oh, hayi bo. Akaphuza akabhemi. Akaphuza akabhemi. Kasibeke sibeke kuhle. Kazange ngifuna kushesha. Ujahile. Hayi hayi. Uqedile. Hayi uhamba ngespeed. Ngakutshela ngathi ngakutshela ngathi ngilinde ngiqede nokwakha ngiqede ngithenge ngiqede ukuthenga umuzi ngenza yonke into. Manje sengi-right. Shuthi nemoto ngizoyithola. Oh. Eh, wangithi udede wonke. Ukuthi ngizoyithola. Into ngizoyithola. Kuphelezela. Uthi ngihambe namampela. Kuphelezela mama. Mama uhamba kusasa. Awa. Sokumnandi ngihlali la kakho. Ha. Hamba kusasa. Manje bona uzophelezela nohamba. Azophuka ngiphekele nohamba wena. Abe ngithi ngishiye ngikuphekele ukudla. Ngedatha khuleka nanoma lifuna ungitheste kimi uzolithola ngisemathandweni mina ngikhethile. Hawu awukaqedi namanje linde ukuphela. Angikaqedi ma. Mara sokuzamzima. Yebo. Kusele kancane. Kuba ngisho ipapa selivuthiwe. Hayi inyama isehlaza. Awu mama kusele inyama kuphela konke kukho right. Konke Ithanga lona selivuthiwe. Eh. Ngibona sesifike. Ngizani sengisiza ngikhipha amapleti yabo. Ukusiza intombazane ngoba manje nangokubusiso wakheza imali. Phela sonke isibusiso wami. Hawu cha phela isibusiso singaze ngawe ngithi. Angazi kuphuzani ukudrink. Uthanda icoke leyo. Manje bayenza ukuthi Ma? kube nemkhadi noma kumele uqede. Hayi ngingeliqede mama. Buyisela mama, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, bona ngathi ngikhethe kahle, la kuwe laviye, bona ngathi ngikhethe kahle. Iletha lethu ke. Hayi siyaphila. Awu ma, wangibheka kanje. Baba usibusiso lo. Wakuphi? Awu baba, wakhona khona la round. Oh. Eh, umuntu uphilisane naye. Ah. Esajabula ukukwazi ngesibusiso. Hayi ngijabula ukunazi nami. Uze nginibone. Ithingize nokuhle. Vele nokudla sekaphola kunini kuthiwa uyeza nini Hawu yazi sekulindile. imhlolo ngempela. Eish. Bambezeleke kodwa. Novalo-ke ukuhlangana. Eh? Ngithi novalo lokuzohlala nje Oh. Eh. Hayi phela hayi. Into ebhedayo ngifuna. Hayi. Akukho kubhedayo kanye ngisebenza nomndodakazi yena. Ngiphethe kahle. Hayi siyakuzwa. Hayi ngoba ngcono ngaba njalo. Angama basemtshelile yini ukuthi bese ngihlele ukuthi ngithumela abasekhaya. Ubani besitshelile? Uke wayikhuluma impela ingingako sithi sicela ukukubona kuqala. Nokuhlezi akhuluma khuluma manje. Ngizopheka la, ngokupheka la. Yebo. Why? Ngapheka la. Oh manje uSibusiso usebenzayo. No, uSibusiso usebenza lapha eNasa. Yini wenzani la? Hayi ngimanage, ngimanage yakhona. Ngiphatha ama-industry ahlukene ngithi. Uqale nini ukusebenza lapho? Hayi sengineminyaka wesithathu sebenza khona. Unyaka wesithathu. Ngale indawo sesikhotha. Ngizala hayi mina baba ngizalayo ngicabanga ngikhuluma la. Bakhona le esikhotha. Ngabe Uthi babakho bani? Cabanga ngikhuluma. Wasesikhotha. Yeah. Yini yamazi? Hayi fana manje mabona mina nje bona baba ngizalayo. Yini ma? Khona kwazi? Hayi khona engangifunda naye manje ngicabanga. Kufanele sibonge negama. Hayi kona kuyenzeka vele kufana amagama. Cabanga naye. Hayi siyakuzwa. Wasesikhotha futhi naye. Mhlawumbe kufana kwamagama. Ngibona kuyenzeka. Sithembe wena. Usase-right? Ah, ngise-right mama. Wena ubaba nomama basaphila. Hayi mama akasekho. Sekukhona baba kuphela. Uma wakho yena ubani? Hamba ngiyamazi. Ibile wakho wala. Yamazi naye. Mama wahlala nesikhotha. Ngike ngafunda ngapha esikhotha. Hayi sijabulela ukwazi. Hayi. Ngijabula nazi mama. Ungadlali indodakazi yami. Ah, baba, baba. Uyazi naye iqanda lami. Ngoba phela angifuni ukubona ngisho unyembezi elilodwa. Hayi yazi iqanda lami baba. Iqanda lami seduze nenhliziyo yami. Hayi kuhle uma kunjalo. Injabulo yami nje. Right ma? Umuntu otholakala lo mama. Awangithi siyadla. Hawu, ngathi awukho right. Ngicela ngikhuluma nokudla emlonyeni. Manje wasakithi noma Yazwe nuyisela mama. Uyisela, yazi wena uyisela mama, uyisela. Ngibone ngathi ngikhethe kahle, ngibone ngathi ngikhethe kahle. Hayi, sibonga ngokudla. Hayi. Siyabonga. Hayi. Siyabonga ukuthi sikubone. Sesiyamazi umkhwenyana wethu. Ngicela udla yena. Kodwa-ke hhayi, iphathe kahle indodakazi yethu. Hayi, yena kumphatha kahle baba. Kona ibusiso ngiyaninikeza kodwa manje angifuni ukuthi uzongihlukumeza mina. Hayi, ngiyabonga. Ngifuna ukuzwa iy'tori. Hayi, ngiyathembisa baba. Ngiyabonga kakhulu. Akuba njalo. Kuwena kwena mama. Okay. Asingasala la. Hhayi, okay, akunankinga. Suzohamba kahle. Ngiphalazele mama. Ngiyamthemba kodwa lo mfana lo. Hayi, baba, Umuntu ongumuntu ngathi onjani? umuntu oright. Bayalunga phela uma ngabe bekanje phambi kwabantu. Ngeke simaze esayidini ukuthi unjani. Mhlawumbe nje ihefa. Kodwa uyadingeka amazi, ngakho lena uyamazi ukuthi umuntu onjani. Bakaze afike la ashayile. Akasithembe ukuthi akubona lapha ebhokisini. Bazala abanye omama, ngake ngabona idade elihle. Hayi, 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 hayi. Yini manje? Ye? Wena usho le ngokubeni yini manje? Ye? Ngikhuluma nawe. Ngoba kunabuthongo. Akunathongo. Kunele kungenabuthongo. Wena sisi nje kufike lo mfana nje angikutholi kahle kwenzakalani. Yini kwenzakalani udliwa yini? Yini kwenzakalani? Ngisho anginabuthongo mina kolala. Manje nami ngingalali ulokushukushukuma la ebhedeni la Lala ngathi udliwa phela yini? ngivimbanga ukuthi Manje lokhu uyanyakaza phela. Hayi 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 hayi. Yini kwenzakalani ngawe? Naseqaleni ngibuzile laphana wangiduka wangishiya. Yini kwenzakalani udliwa yini? Khuluma phela. Eyi, yazi baba. Yini? Sabathe ngizama ubuthongo bufike. Eyi, ngicabanga indaba yalo mfana lo. Ukuthi Yazi, wenzeni? akungiphi ukuthula ukuthi ingane ethi sizoshiya, angimthembi. Eyi baba, into engizwisa nje ubuhlungu ukuthi ingane ethu okuqala ukugcina le. Akufanele uma eyithatha adlale ngayo baba. Yanje le nto ayingiphi ukuthula. Hayi, mina ngibona kuwumfana o-right nje mina yazi. Ngoba phela nangu phela umntwana ethu u-happy nje laphana. Bengakakuboni ukuba. Umuntu uyashintsha baba. Hayi, ngalinge ngenze lokho phela ngamdonsa ngayo ikhukhamba le mina. Ngibona nje ingane ethi ngathi ngahlala nje la ekhaya. Hayi. Angeke akwenze Ngaganga. lokho. Angazi phela umuntu uyashintsha kodwa ngikholwa ngenza lokho. Ubukeka ungumuntu othembekile nje. Hayi baba, kodwa nawe uyayibona le nto ingane yami yokuqala ukugcina phela. Vele angikwali lokho kodwa phela isiphetho phela sayo phela ikona ukuthi ahambe ayogana nje ubezohamba nje. Manje wena baba ngathi urelaxile nje. Ngathi ukujabulele nje ukuhamba kwengane yethu. Awunankinga nje. Cha, lalela, angithi ngithi ukujabulele kubuhlungu kona kodwa manje naye ngimuphi ukuthi ayojabula, ngithi naye ufuna ukuyojabula naye abe nomuzi abe nezingane. Ayikho into engizayenza nami. Hey, kodwa mina baba le nto ayingiphi ukuthula. Ayikho ukuthula. Ngiyacabanga ayingiphi ngempela ukuthula ukuthi ingane yami sezohamba nomphelo. Okay. Nomphelo nje ngishiye. Asimlamaniseke. Hard. Awu sakamdala kanje. Kodwa kuyafana sohluleka nonyuka umqansa wena. Yebo. Kulaleke samanje. Hey. Badla kahle abadlali be-jazz. Bengifisa mama. Uyaphila mama? Ngiyaphila mfana kanjani? Ngiyaphila. Ngibizile la. Kunesimo la esingangiphethe kahle. Empeleni la benginesicelo. Engisifuna siyangihlupha. Empeleni la Sibusiso benginesicelo la sokuthi ukushayisa uLindiwe ngomoya kancane kumuphe i-chance yokuthi aphile impilo yakhe. Benginesicelo la sokuthi uhlukane naye. Umama uyishiseni leyo nto. Ngabe leyo nto iqhamuka kuLindiwe. Ngiya-understand ngempela. Ngisho mama, uLindiwe usho njalo. Cha mfana wami uLindiwe akazi nokuthi ngikubizile. Kunento la engidlayo futhi uyazi ukuthi uLindiwe uyena ngane yami yodwa enginayo. Ngiyakwazi lokho. Futhi usemncane kakhulu bengifisa ukuthi aqede isikolo akwazi nje ukuphila impilo yakhe before nje ashade. Mina ngokwami angikaneliseki nje ukuba naye. Mangiyabona ukuthi ufuna ukungimuka yena. Ngiyacabanga mama leso isinqumo kumele sithathwe uLindiwe, akuwena kumele usithathe. Ngiya-understanda mina ukuthi umntwana wakho uhlezi umntanakhe, uhlezi futhi umthanda. Endabeni yesikolo mama, uLindiwe ayikho akukho la ngimvalele khona ukuthi afunde. Ngiyamseka kuko konke akwenzayo. Kuyisiphetho vele mama sengane yentombazane ukuthi ekugcineni iyofulathela abazali bayo. Yeka umfazi ongemama. Ngiyakuzwa leyo ngane yami kodwa ingane yami bengakaqini ukuthi isingakwazi ukuphatha umuzi. Futhi nje nangendlela ayiyo uLindiwe kusekuningi okusamele ukuthi ngimfundise khona. Akakwazi nje nokuklina nokupheka so nje angifuni ukuthi ongihlambalaze emzini wabantu. Ziningi izinto esafuna ukuthi ngimfundise zona. Beka isicelo nje ndodana, ngiyacela nje ukuthi uncenge nje inhliziyo yakho umane umlinde ngcono. Mama, ngenkulu inhlonipho. Mama kukhulu futhi ukuzothwala kwena. Ngaxolisa kakhulu ngeke ngikwazi ukwenza lokho. ULindiwe ngiyamthanda. Lindiwe ngiyimisele futhi naye. Lindiwe umuntu engifisa ukuphila naye impilo yami yonke. Angiboni omunye umuntu ngaphandle kwaLindiwe. Mina lokho ayikona ngimbona ready, ngiyaneliseka futhi ngakho konke lokho akwenzayo. Lindiwe sengiphilile naye isikhathi eside. Konke okunye sokubona ngendlela. Xolisa kakhulu ma. Kodwa ngiyacabanga ukuthi nami nginalungelo lokukhuluma ngengane yami. Ngoba manje nami angithandi ingane yami ukuthi ihambe ingishiye. Iyona yodwa futhi bengisafisa ukuthi ikhule ngokwanele. Angazi noma mama ngingamtshela yini uLindiwe le ndaba le. Kodwa yena ungicela ukuthi ngihlukane naye. Angazi noma ngingamazisa yini le ndaba leyo. Nobe sumazisile yena mama. Ngizomtshela mina bengifuna ukukhuluma nawe kuqala. Mina ngizokhuluma naye. Kodwa mama isinqumo sakhe uLindiwe-ke leso. If ukuthi uyasithatha isinqumo sokuthi sihlukane. Uma Kufanele siphume kuye leso sinqumo leso hayi kuwena. Uma kuwukuthi wena uyamthanda ngaleyo ndlela, ngicabanga ukuthi kuzomele umuphe i-chance, umlinde ngokuncane. Umlinde. Mama uLindiwe uthe u-ready for yonke le nto le. Uthe u-ready for lonke lo hambo lolu. Ngoba ngisho ngishilo mama ukuthi ayikho into esingikhuluma mina noLindiwe. If kunoshintsho, if eyabona yena ukuthi akaka-ready, uzangitshela. Ngiyaxolisa kakhulu mama kodwa ngiyakwazi ukwenza lokho. Cela uba indlela. Sibusiso. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Ngisemathandweni mina, ngikhethile. Yeah, ngikhethile. Baba yazi. Yini sebenze njani? USibusiso noLindiwe ish angiboni ukuthi kumele bashade. Ngoba sowuqalile futhi ngalo msangano wakho manje obhedayo. Ah, hayi baba kukhona lokho. Yini manje? Kumele bashade labantu. Empeleni baba kunento ekumele ngitshele yona. Ah, kaze sekuyini? Yini sekwenze njani? Ngoba wena uhlezi une-drama phela. Oh baba sengihlezi ngine-drama. Ngiyakwazi phela mina. Wena Baba uSibusiso noLindiwe abakwazi ukushada ngoba abantwana bomuntu abathabanga kumama. Ngiyawathanda ama-jokes le. Iwena. Ngiyawathanda ama-jokes. Eh? Lama plan eh? Lona plan lakho lelo lenzayo ngoba ufuna ukuthi bangashadi. Angeke kuze kwenzakale lokho, uyadlala yazi. Baba kulona iplan le ngikhuluma ngayo. Hayi ngeke kuze kwenzeke. Bazoshada labantu. Bajabulile ba happy. Wena yini inkinga yakho? Sathane umuntu lokudlala. Njengoba bengikutshela uThabang Khumalo ngangifunda naye esikoleni. Ngangizwana naye. Yabona ke before ngihlangana nawe. Lalela uthele eqaleni wathi ngalelo langa ubuza lana ukuthi ngathi sowushintshile nje. Wathini nasebusuku ngibuza ngalena ekamereni. Wathi this and that. Suyabuya futhi sowuthini futhi manje? Yimini isilima, wenza mina isilima kanti. Empeleni baba uLindiwe. Ngahlangana nawe nomkhululelo kodwa nami bengekho aware. Ngithe mangibala inyanga sengizwana nawe ngabona ukuthi ingane yasemuva la ngivela khona. Asikisi awuphinde futhi. Angizwa kahle. Uthini mina? Bakulindiwe akuyona ingane yakho kazi. Ingakho ngilokhu ngalo ukuthi bashade noSibusiso. Cha uyinja yezwa. Yezwa. Uyile nja le ingenamsila kodwa yezwa. Why unje kodwa? Ngikhuluma nawe. Axolisa. Wena unjani nje mthetho wakho? Yeah? Eh, ngikhuluma nawe man. Khuluma ngaleli findo lakho lomlomo wena, khuluma wena. Khosa yini? Ungenza isilima. Ngikuza nawe. Wena ngijwayela wena, ngizwa mfini. Why unje? Baba ngiyaxolisa. Why unje? Ukhosana. Wagcina ni uzokhala moya yeso. Wangijwayela kanje. Ngiyaxolisa. Ukhosana ingane engayazi wena, eh? Eh? Ngizokushaya ngikubulale wena Ngiyaxolisa yeso. baba, ngiyaxolisa. Yini uyinja wena? Ngiyaxolisa baba, bengingazi nami bengingazi. Ulokhu uthule sonke isikhathi athi ngakubuza Bengingazi baba, bengingazi. ngakubuza ngalela langa wathi udliwa yini ubangangitshela iqiniso uyabuya futhi bazongitshela la masimba ongitshela wona ye azophisha ubani la masimba yini wena usuyena umuntu Baba, Yes. baba, Kumele ubothweze njani wena, yes. Ngiyaxolisa. Yes. Ngiyaxolisa baba. Wena nje iy'nsuku zakho wena expirile manje ukhathele wena ningenza isilima wena ningenza isilima uqhubisela abani wena uqhubisela abani wena ye uqhubisela abani ubambisa mina amajasi wena ye Ngoba bengasinhloso yami. Gqoka ijazi noma kushisa fanele gqoka ijazi noma kushisa gqoka ijazi noma kushisa wena Bengayo nhloso yami. Bengayo nhloso yami baba Yini inhloso yakho? ngiyaxolisa baba. Bekuyini Bengayo inhloso yakho? nhloso yami ngiyaxolisa. Ulokhu uthule lokhu uyangibuka nje la ulokhu uyangibuka nje uyazi wena eh ulokhu uquma la ebusuku ungazi ukuquma ngathi uyaqumisa uyosuka yini masimba umuntu wena ngisafuna ukuthi uphele kuwena wena ungamphisa noshevu. Mntabami, ngibizile la. Into ekumele ngitshele yona. Lindiwe mntanami. Ma. Empeleni eyi. Hayi bo khuluma manje. Waloku ushona le nalena manje. Kwenzakalani? Uyazi yena. Lindiwe. Hawu. Kahle kahle. Eish. Wena noSibusiso akumelanga nishade. Ngoba Hey khuluma. Hawu. Mama kwenzakalani? Qhubeka nento yakho mama wakho. Hawu. Into leyo ngitshela yona. Waloku unwaye uwenzani Qhubeka ini? nento yakho. Hlala phezu kodaba. Batshele. Nina nobabili nabandawonye. Yho! Hey. Ngizalwa ubaba oyedwa. Ini? Ayikho leyo nto. Ayikho. Uqinisile. UThabang Khumalo. Hayi baba. ubaba. Ngiyakutshela. Hayi. Lo Hayi. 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 ngiyakutshela. Hayi. Hayi bo. Baba Hayi. baba bami, baba Lindiwe. Awubatshele khuluma. Kanjani ma? Baba bami, baba Lindiwe. UThabang ngangizwana naye safunda isikole. Ngoba ngoba ngiyazwa. Oh. Yiko uqhuma nama excuse ukuthi ufuna ngishona Lindiwe. Lindiwe akekho akakabredi ukuba. Seyahlangana ke lento manje. Uma wahlangana nawe. Wahlangana nami wangibizela wathi fuck kufanele ngishade nawe. Kusho ukuthi bekuyiyo lento reason yangempela. Reason bengase ukuthi Lindiwe mncane. Yebo, ngingazi ukuthi ngizobeka kanjani. Nami ngikwaze manje bengifihlele noSathane. Ngikwaze manje. Akwazi. Ma, ithi uyadlala ma. Akwazi. Akwazi. Mama ithi uyadlala. Akwazi. Qabene ngawo lawo masimba ke. Uthuvi kabi. Iqiniso lelo. Baba. Ngiyakutshela. Uyayibona into osoyenzile? Hayi. Ye? Ngikhuluma nawe la. Uyayibona into osoyenzile? Hayi izinto hayibo. Uqinisile angeke ngikutshele. Ngiyaxolisa baba. Uqinisile. No baba akaze ngitshele. Akumelanga ngishade. Nani lona iphixiphixi Baba lona. akaze ngitshele lutho mina. Mama ungitshela ukuthi ubaba kusuka bami. Yebo kunjalo. Moshile kakhulu. Awasibulala mama. Seqede nokunibulala. Bengazi inhloso yami mina noKhumalo sahlukana kanti ngithi mina ngikaboni. Ngibona sekukudala mfana. Iwulwabishi. Uyathanda uma sekunje. After inhlelo zonke, Uyathanda uma sekunjena manje. after yonke lento leyo sis. Hayibo. Mama uyazi usasihleleni wena Lindiwe. Uqoma ungithethe mina yonke leminyaka le ngiyathandana ngilala nosisi wami. Sisi wami, sisi wami, sisi wami ngilala naye. Angazi nami. Sazana siyinqunu ingane. Hayi mayikazi. Uyezwa nje leyo nto. Ayikaze ifihle into enjena. Uyayizwa nje leyo nto. Umoshile kakhulu lo muntu. Mama ngiyakuzonda. Ngiyakuzonda mama. Ngizothini mina kulindiwe ke manje ngithini ngisisi. Sithando sami ngithini? Iyona okuyiphe kumele kwenzeke manje. Ngiyaxolisa mkhulu. Sasebenza indaba yokuxolisa. Umoshile nje kakhulu. Udlalile ngabantu. Wadlala nangami ngenza isilimo. Ngenza isidwanyampuphu. Cha mama ungibulele ngiphila yezwa. Hayi mama oh. Ungibulele ngiphila. Yonke leminyaka ungifihlela indaba engaka. Yo. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa baba. Eish, ngicela ukuhamba. Ngicela ukuhamba. Cha ungasakhala kakhulu uzadlula. Kanjani baba? Angeke ngivalele izandla mina. Ngihlezi uyindodakazi yami. Ngihlezi ngikuseke kuyo yonke into, ngikwenzela yonke into. Hayi leliphikuphiku leli. Ngiyaxolisa mngani wami. Akusizi, mama. Bengazi. Mfindi. Ku-right ke uma kunje angithi? Ye? Sekushoda ukuthi kuhambe wena manje. Yazi ngiyayisola nje ngakulobolelana. Ngathatha imali yami nje ngayitshinga esikhothini. Awusumuntu phela. Hawu. Yazi ukuthi angazi kuthini nje. Into yesimanga ne? Yazi ukuthi ayinganekwane. Ukuthi ngiyazama ukuyihlanganisa ihlangane. Baba ngayenza kanjani into enje kodwa? Ngayenza kanjani into enje? Ngidinga impendulo mfethu baba. Ngibona wami ngidinga impendulo. Uzalwa kwesithandwa sami umhla wosiswami. Impilo ifani kwesinye isikhathi mfethu. Nasenza kanjani sokuthi sihlukane? Ah, ayikho into ezoyenza mfethu. Sisi wami. Kodwa sekuphela kanjalo nje. Kanjalo nje. Asibonge yazi ukuthi kwenzeke before. Sesifika esigabeni sokuthi sishade before sesifika esigabeni sokuthi sibe nomntwana. Sometimes izinto zenzeka ngezizathu ezithile mfethu. Hayi maka kodwa kukhulume nobaba wakho. Hayi kumuzwe kahle. Athi ingane yaziwa unina. Athi ingane yaziwa unina mfethu. Ayaqamba umama amanga umama nje. Kubuhlungu. Ngabe kumele simukele mfethu. Kumele simukele. Yonke into yenza ngesizathu. Sisi wami, angihambi mfethu. Bye. At least sine relationship. Hayi. Ngiyaqala phansi ukuthi score. Background. Unasikhathi sonke. Isikhathi asikho. Baba kahle ungifake emehlweni wenza njena baba. Baba kahlale Imisebenzi yakho, imisebenzi yakho, imisebenzi yakho. Ahlale phansi sikhulume, ahlale phansi. Asikho isikhathi sokukhuluma. Baba, baba. Ulungisa phambili lo zona. Nasikhathi sakho mina. Ukubambezela. Into engizoyikhuluma la mina. Sekwanele manje. Yezwa? Yezwa? Umgqomo ugcwele manje. Nawu umthwalo usobhokweni. Uzokhala phambili. Yezwa? Hayi, ayisuzoxolisa kuyena ke. Hayi kumina. Hayi kumina. Ayisekho into engihlanganise nayo. Ngifuna lutho. Yezwa? Baba ngiyacela baba. Yabona manje sengivuke ngathi into ngikhathele kuwena. Ngikhathele kuwena. Hayi bo. Awuzukulala la. Awuzukulala la. Baba kami namlane kami. baba. Ngakho. Ngiyacela baba. Wawuthenga nami lo muntu. Kahle ngiyakulethela okunye futhi ubusafa bakho. Kube ngiyasese nawe ngihlabela nesibhaku senkukhu anginazo. Anginazo. Ngabe ngihlabela nenkukhu anginazo. Lapha. Khathelwa ama-sell out, ama-sell out enziwa nje. Mina ngifuna ukukubuza lana baba ukuthi manje kuzokwenzakalani ngami njengoba sewutholile ukuthi angiyena umntanakho wegazi. Yazi ndodakazi yami, ngiyakhuleka mina. Ngihlezi ngithanda ingane yami. Ngaso sonke isikhathi ngeke ngikuchithele izandla. Sophila njengoba besiphila ekuqaleni nje. Akukho nje okuzoshintsha. Noma ngingakwazi lokho kulungile kodwa nje uyohlezi umntanami yezwa. Ngeke ngikulahle. Baba kodwa umama eish ungibulele ngiphila. Ungibulele Cha ngiphila. lalela kondlula bekezela nje kondlula konke lokho yezwa. Mina ngiyakuthanda mina njengendodakazi yami. Ngeke ngikuvalele izandla mina. Ukhulile ungaka nje yimina uhlala la ekhaya. Kodwa ubengakhulumi ngani mama? Sangaze angiyeke. Impilo yami umoshile nje umama. Eish. Hey baba umama ungibulele ngiphila, ngiphile nje impilo yamanga. Ngikhula nje ngazi ukuthi ubabami ngilahlekelwe umuntu engimthandayo. Hayi, kuningi nje, kuningi. Hey. Hey nami ngivele ngizwela ubuhlungu yabona. Bengazi ukuthi ke usathane ngaleyo ndlela. Usangaze angiyeke ngithandana negazi lami, ngilale nje nomuntu kanti ngilala nobhuti wami. Kodwa hayi ndodakazi yami kondlula kondlula mandodakazi yami. Please ngicela nje wena wehlisa umoya. Ya ngisoze ngamxolela uma ngale nto ayenzile. Uyayibona vele uzwisile Angisoze ubuhlungu. Nami nje ungizwisile ubuhlungu nje. Ukube kuthiwa bebesenginengane bekuyoyenzakalani? Eish. Nginengane nobhuti wami bekuyoba yinto enjani leyo? Hey ungabisayisho leyo. Bekuyoba yinto enjani? Hayi asibonge ngoba akwenzekanga ke. Kanti vele ubeseyifuna ingane ngantwana ngathi yasilinda. Hawu. Ukube kuthiwa ngavuma. Hey yazi nami ungihlulile. Bekuyoba Kuloku isilima uyangibuka nje esinjani? kwanti uthule ngenze isilima. Yazi kwethiwa omunye umuntu ibethiwa abantu bababulala kusekunje. Manje mina ngikhonile ukuthi ke ngiyibambe njengendoda noma kubuhlungu ngibona ukuthi kubuhlungu ngathi ngamenza something yabo. Kodwa eish ngabuye ngaba naloko nje yabo. Kodwa baba ke ngiyaxolisa bancane into yenziwa uma ukuthi ungazokhulisa ingane ungayizali. Ngiyaxolisa. Ngiyazi kubuhlungu futhi ngeke kuze kudlule manje namanje. Kodwa ngicela uzame ukuthi uxole. Uyazi mina ngakudala kabi mina ngakuxolela mina. Futhi angisoze ngakubambela amagqubu mina. Yebo. Yeah, ngisoze kuphela nje noma nje ngiphoxekile nje. Hayi. Siphoxekile kona. Ngigeze izandla njengoPilato yazi. Kodwa ngiyabonga baba mengabe ungangilahleli izandla. Ngake Ngeke uze ungijike. ngizokuthatha nje njengengane yami vele nje. Kodwa ke baba mina noma kungathiwa ubaba uyavela ngiyamazi. Angifuni nje uzongihlanganisa naye. Ngoba indaba yabo noma le abayifihlile. Wena uyohlezi ubabami. Ngikhuliswe uwe ngazi. Hawu.